To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you Ameni, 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 ameni bangcwele, ameni bathandekayo, bingelele obaba bafundisi, nomama bafundisi, nabagcotshwa bonke, nabantwana bakaNkulunkulu bonke, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, ngiyanibingelela abathandekayo, egameni lenkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ongiphe ithuba namhlanje lokuba nami-ke ngiveze uvo lwami bathandekayo egrubhini ngokusizwa inkosi, ngoba ngeke ngisho njalo bathandekayo ngithi isikhathi angisitholi bazalwane sokuba ngibheke nje iy'nhlelo zonke la kwigrubhu bazalwane. Ngakho-ke bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni, ngithe nje angingene kusekuseni ngoba mangathi ngingena seliphumile nelanga ayingeke ngisasithola isikhathi. Ngithanda bazalwane nami ukuveza uvo lwami ngokusizwa inkosi uJesu ngendaba yokuhlambuluka, ngendaba yokuvuma izono. Thina bathandekayo sasizwa nangumoya oyingcwele bathandekayo esifundisa esichazela ukuthi ukuvunywa isono kuyini. Wasifundisa umoya oyingcwele ukuthi umuntu maye esuka ezweni lobumnyama ezongena ezweni lokukhanya uyazihlambulula. Mayefika ezweni lokukhanya uyayixoxa indaba ekade eyenziswa lapho ekade ethunjwe khona ezweni lobumnyama. Uyayixoxa-ke yonke imikhuba yobumnyama ekade eyenziswa uSathane, ngoba bekungeyena ekade enza lezi zinto. uSathane okade emthumbile, okade eyenza lento. Manje-ke uyahlambuluka asho kusukela emncane ukuthi uSathane mina ngikhula ngingakholwa ubengenzisa lokhu nalokhu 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 nalokhu. Lapho esizwa na umoya oyingcwele, umoya oyingcwele umkhumbuza ukuthi wena wenza lokhu, wenza lokhu, wenza lokhu, wenza lokhu. Awukhumbuli-ke same time bazalwane, futhi awukhumbuli mhlambe iviki elilodwa, futhi awukhumbuli mhlambe usuku olulodwa. Izono nje uhlala uyikhumbula nje, hlala uyikhumbula nje. Mhlawumbe uyadlula noma kuphi uyakhumbula ukuthi hawu lana ngenza ukuthi. Uyamuzwa omunye umzalwane uyakhuluma uyafakaza uthi hayi nami lento ngayenza. Ziyafika nje, ziyafika umoya oyingcwele uyakukhumbuza. Oyikhohliwe-ke kobe uyikhohliwe, kodwa intshisekelo yomuntu mayeqe esindiswa ekhetha uJesu. Ukhetha uJesu aqede ahlambuluke, asho amcebe uSathane ukuthi kade ngithumbile uSathane ubengenzisa ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Ngoba uSathane inkonzo wasichazela umoya oyingcwele wathi inkonzo ayisaba kakhulu kumzalwane uSathane inkonzo yokuhlambuluka. Inkonzo yokushumayela akayisaba uSathane. Inkonzo yokuthandaza akayisaba uSathane. Inkonzo yokuzila ukudla akayisaba uSathane. Inkonzo yokuhlabelela yokudumisa akayisaba uSathane. Inkonzo ayisaba kakhulu inkonzo yokuhlambuluka, ngoba wazi ukuthi uSathane mawuhlambuluka uyamceba. Uyasaba ukucetshwa uSathane ngoba waphonswa la emhlabeni nje waphuma ezulwini
wacetshwa izingilosi zamceba uNkulunkulu ukuthi hayibo uSathane njengoba hleli naye nje uSathane usifaka umoya onje futhi sekukhona nengilosi esezimsapota. Waxoshwa kuSathane. Manje uyasaba ukubona umuntu oyithobayo kuNkulunkulu ekhala eyisholo ngomlomo wakhe ethi ngonile baba la, ethi ngonile baba la, ethi ngonile athi angenzanga kahle. Ngoba leyo nto kufanele ngabe uSathane wayenza, kufanele ngabe uSathane waphenduka. Lapho ingilosi sezimceba uNkulunkulu kufanele ngabe waphenduka ukuthi hayi ngiyaxolisa baba ngonile, ayisholo ngomlomo wakhe. Manje uSathane akaxolisanga waze waphonswa la emhlabeni. Manje akamfuni umzalwane okhuluma isono sakhe ngomlomo, akamfuni. Wasichazela kuMoya Ingcwele wathi ukuvuma isono umceba uSathane akathanda uSathane ukuzwa umceba. Futhi umzalwane othe ekhetha uJesu ephuma emandleni obumnyama eyongena ekhanyeni, uma evuma isono lo mzalwane loyo uyasizakala naseyifweni, uyasizakala. Ngoba isifo kumuntu singena ngesono, isono sidala ukufa. Manje mawuyivuma lezono, uyivuma lezono, uhlambuluka. Igazi likaJesu likuhlanza, likuhlambulula, likuwasha, likuklina, uklineka kuze klineke nokufa. Uklineka kuze klineke nokufa. Yingakho-ke wathi uma niyokwenza lenkonzo yokuzihlambulula maniqeda ukusindiswa nimcebe uSathane nizihlambulule, ngeke nidle namaphilisi njengoba singawadli nje. Akungakho ukuthi asiwadli ngoba sikholwa kakhulu, sisizwa inkonzo yokuyihlambulula. Wasitshela kanjalo uMoya Ingcwele. Ngoba mawukhetha uJesu usindiswa, impela konke kuyadlula. Mawukhetha uJesu usindiswa, kodwa ungazivumanga izono, wangena nje ensindisweni okwakudala kudlulile, sewisidalwa esisha. Zikhona kodwa izono mhlambe ezihambe nawo lo mzimba, ezingabalelwa kulo mzimba omusha, ezingasabalelwa ngoba usuyakholwa. Zikhona zona, kodwa manje zikhona ezingakuniki ukuphumula noma ususindisiwe. Athi umuntu sengisindisiwe, athi sengithethelelwa izono, athi kodwa kunesono esihlele enhlizweni yami, isono mhlambe ngakhipha isisu, angikutholi ukuphumula. Mangibona iy'ngane mhlambe sengikhipha isisu 3 years, mangibona iy'ngane ezino 3 years, inhliziyo yami iyabalisa ukuthi loya mntwana engambulala ngabe ungaka. Kodwa lo mzalwane usindisiwe. Kodwa ukube wavuma izono noma ngabe zibomvu, ziyathethelelwa, zihlanzwe futhi ukhohlwe, udlule. Zihlanzwe futhi ukhohlwe, udlule. Manje-ke bazalwane, nami benginalolovo nje lokusho ukuthi cha, thina uMoya Oyingcwele wasisiza kanjalo, wasichazela kanjalo ukuthi kuyamsiza umzalwane mayethi esindiswa, umzalwane avume izono zakhe, umzalwane angcombule impande yesono empilweni yakhe, aqede umzalwane alethe into zokwebiwa, alethe izinto zasezweni lobumnyama ayilethe zishiswe, aqede umzalwane ayobhabhadiswa. Wathi singambhabhadisa umzalwane engavumanga izono, eceba uSathane, emhlaza uSathane, emdiciza phansi uSathane ukuthi lo muntu mubi lo muntu, wangenzisa ukuthi nokuthi.
Mawuvuma isono futhi usungathi usuyambona ukuthi yeyi lo muntu lona mubi, ngoba lezi zinto usuzivuma ziyihlazo, uyazibona manje ukuthi ziyihlazo, uyazenyanya. Ayikho into emnandi uvuma isono uze uze ukuthi uyanyanya ukuthi Nkosi yami yimi engangenze nje, yimi engangenze nje. Manje mawufane nje ukhetha uJesu okokuqala okokudala kudlulile, manje ususesimweni sokuba umntwana kaNkulunkulu, usuzelwe kabusha. Angazi ukuthi uSathane yena ukhona la ithinteka khona, mhlawumbe uthintwa nje ukuthi usuyakholwa, kodwa engathi mangabe futhi uthi ethintwa ukuthi usuyakholwa, abuye athintwa futhi ukuthi ikhanda lakhe manje usulishaya libabomvu impela, usumceba ukuthi yeyi nimbheke lo muntu wenze nje wenze nje wenze nje. Indlela kuMoya oNgcwele asichazela ngayo, wathi iyasiza lo nto leyo yokuthi niphalaze, waze wasilinganisela uMoya oNgcwele, wathi niyababona nje abantu bephuza amanzi bephalaza abantu, kuyawashwa la ngaphakathi. Nina-ke ngoba nisaphalazi ngemithi, seniphalaza ngokuhlambuluka. Kodwa landa, thetha indaba, uthi noma zibomvu uthi ziyoba mhlophe, zithethe lezi ey'bomvu, ngoba lezi ey'bomvu ayishoyo u-Isaya ezasezweni lobumnyama, lezi ey'bomvu ezasezweni lokufa, zithethe-ke zikhulume lezi ey'bomvu zasezweni lokufa, zisho uthi baba ngithethelele baba, ngangazi udabukile enhlizweni yakho, akubona uNkulunkulu dabuka, akubona uNkulunkulu dabuka, akubona uNkulunkulu ulisizi, akubona uJesu ngenkathi uvuma anyakaza amanxeba kaJesu, asho uJesu athi impela ngikho ngehla nje ngayobafela abantu bakho Nkulunkulu. Awubheke manje masebebuya beza kimi mina Jesu ukuthi bakhala kanjani ngemkhuba kade beyenziso uSathane. Usikhalela wena ngomlomo wakho, usikhalela wena. Kungabe nje konke sekudlulile, kodwa ukwenzile sekudlula kalula nje. Cha, akudluli kalula. Wathi-ke uMoya oNgcwele uma sivuma izono siyosizakala nasey'fweni. Wathi ngeke sihlalwe izifo njengamanje njengoba singenazifo. Wathi ngeke kwabalelwa ngempela isifo, niyogula nje niphathwe ama-flu ngoba inyama injalo, kodwa nje ukuthi nje nginesifo esithile nje, nginoshukela, ngine-high blood, ngine-AIDS, ngine-cancer, ngine-TB. Izinto ezingabalelwa kumntwana kaNkulunkulu owahlambuluka ngenkathi ekhetha uJesu, engcombula iy'mpande ey'tshalo uSathane kuye, engcombula. Wasifundisa-ke bazalwane, nathi-ke siyawubona umphumela wokuyenza lo nkonzo le. Nali izwi bazalwane engithanda ukuthi sikhulumele phezu kwalo. uJoshua 7 bazalwane. Joshua 7 iqala laphaya ku-19. Joshua 7 verse 19. uJoshua wayesethi ku-Akani, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye, ungitshele okwenzileyo, ungangifihleli. Kusho bani lana? Kusho inceku yenkosi uJoshua. Uthi Akhani ake uvume, unikeze uNkulunkulu, elakudala iBhayibheli belithi unikeze uNkulunkulu udumo. Leli manje selithi unikeze uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo. Uyabona, uma uvuma isono unika uNkulunkulu udumo, uhlaza uSathane, udicizela phansi uSathane. Uma uvuma isono, uSathane, uNkulunkulu nawe uyajabula ukuze ukuthi yabona, njengoba esekhuluma kabi kangaka njengoSathane, kusho ukuthi akasamthandi ngempela, akasamfuni ngempela. Uyamuzwa ukuthi uthini?
Hayi cha, ushuda akasamthandi ngempela uSathane. Usephakamisa mina uNkulunkulu ukuthi hawu uNkulunkulu waze wangisiza, waze wangikhipha ebugqelini bobumnyama, ube ngenze nje, engenze nje, engenze nje, engenze nje. Ngiyabonga Jesu, ngiyabonga Jesu, ngiyabonga ukungikhipha kwakhe, ukungikhipha kwakho Nkosi kulomgodi abengifake kuwo. Uzikhulumela wena ngomlomo wakho, unikeze uNkulunkulu kudunyiswe ezulwini, ajabe uSathane, aphoxeke uSathane. Manje mawungena nje ensindisweni ungasho lutho ukuthi wayikwenzani, ungamcebanga lutho, ungamhlazanga, umhlaze, uveze obala wonke amahlazo akhe. Akumniki uNkulunkulu udumo lokho, akumniki uNkulunkulu inkazimulo lokho. Uthi uJoshua wayesethi ku-Akani, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye, ungitshele okwenzileyo, ungangifihleli. Uthi ungitshele, uthi uJoshua ungitshele, akathi tshela uNkulunkulu. Uthi ngitshele okwenzileyo, akathi tshela uNkulunkulu. Njengoba nje esifundisile ubaba uNkulunkulu uMoya Ngcwele ukuthi sizivume komunye komunye, akathi tshela uNkulunkulu. Uthi ungitshele okwenzileyo, ungangifihleli. Akathi ungafihleli uNkulunkulu, ngoba vele uNkulunkulu uyazi, uNkulunkulu ubona ekusithekeni, kodwa manje udinga uNkulunkulu ukuthi uzithobe, uzidalule kumuntu. Uyabona inkonzo yokuvuma isono ijule kabazalwane, it's not easy ukuyoyidalula kumuntu. It's not easy. Ubona uSathane ekutshela ukuthi hayi uyotshela umuntu amahlazo akho, kodwa inkonzo yokuhlambuluka ukuyidela, ube yindela uthi hayi anginandaba mina, ngoba lento le angiyenzanga mina, ibiyenziwa uSathane kimi, ngiyoceba uSathane. uSathane uyamesaba umzalwane ohlambulukayo, uyamesaba umzalwane othe ngena ezweni lenkazimulo esindiswa, abemdalula, abemnaphaza. Uyamsaba uSathane. U-Akani waphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, ngenzile ukuthi nokuthi. Uyezwa? Uthi ngenzile ukuthi nokuthi, uthi kuyiqiniso nceku yenkosi, ngonile kuJehova, ngenzile ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Uyabala le izono zibalwa ngamagama, izono zibalwa ngamagama. Utshela umuntu lapho ngempela uma utshela umuntu uyawakhumula amaketanga kaSathane, uyawakhumula ezulwini. uNkulunkulu uyabona ukuthi yeyi lo muntu lona akasasabi manje, akasamfihli manje uSathane, useyamdalula nje, akasamfihli. Kunobufakazi bokuthi ngempela usivumile lesono. Nangu nje uJoshua wayiyofakaza ukuthi uvumile isono, ushilo wathi inkonzo yokuvuma isono bazalwane ijulile, ingakuvimbela futhi ungangena ezulwini. Akudlalwa ngale, akudlalwa. Ngisazokuxoxela isitori sakhona ukuthi uSathane akamfuni noyedwa umuntu oyongena ezulwini. Kuthiwa nasemasangweni ezulu uyafika, athi akangeni lo. Manje kufuneka nofakazi ozofakaza ukuthi ngempela lo wasivuma isono. Ake sifundeni ke futhi laphaya kwiZenzo 19. Zenzo 19 verse 18. Zenzo 19 verse 18 zithi abaningi kwabakholwayo beza bazivuma, bazibika izenzo zabo. Amen bazalwane. Abaningi kwabakholwayo beza bazivuma, bazibika izenzo zabo. Ziyabikwa lezi zinto lezi. Laba kwakushumayela oPawuli, beshumayela oPawuli baphenduka abantu, kuthiwa kwaphenduka nabantu ababenzisa abantu omashonisa, kuthiwa baphenduka.
baletha amaphepha ababenza ngayo imigunyathi, kuthiwa bawaletha, kuthiwa baphenduka, kuthiwa nabaningi kwabakholwayo beza bazivuma, bazibika izenzo zabo, bezibika ngemlomo yabo, beza bathi thina sonile, thina bathi singomashonisa sidla amagazi abantu, sidla amagazi abantu, thina sonile, bazivuma izono zabo, bazibika izenzo zabo, basho bazala, siyavunywa isono. Labantu laba baqeda kusindiswa nje, oPawuli bebeshumayela nje, oPawuli beshumayela, oPawuli baphenduka, labantu qeda nje bephenduka nje, bavuma izono zabo, bathi bayobhabhadiswa nje sebevume izono zabo. Ngoba bazalwane, masithi uma sikhetha uJesu okokuqala kudlulile, sesingena emzimbeni omusha ongasabalelwa sono, lokho kuyenzeka vele, kodwa lo umzimba uma ngabe okokuqala kudlulile, ake ngisho njalo, ngithi okokuqala kwasezweni lobumnyama kudlulile, manje sengingena ensindisweni, manje sengisindisiwe, konke okudala akusabalelwa kimi, konke okudala manje akusabalelwa kimi, ngoba manje sengikhethe nje uJesu, sengisindisiwe. Manje lo mzimba lona omdala osele nezono zawo, lona omusha ungene kanjani nesono? Ungene kanjani nokufa? Ngoba phela ukufa isono. Ngoba uyathola ukuthi umzalwane usindisiwe, manje usesindisiwe, umzimba omdala nezono nobubi abusabalelwa kuye, manje abusabalelwa nje, izono nobubi nje okwakudala nje kudlulile. Manje kwenzeka kanjani ukuthi ukufa kodwa khona kusale? Ngoba phela ukufa kuyisono, fanele mangabe lo mzimba omdala uhamba nesono, uhamba nobubi, uhambe nanokufa. Kutholakala ukuthi umzalwane nje namanje hayi usekhetha uJesu nje, ne-TB ayisekho, usekhetha uJesu nje, ne-cancer ayisekho, ngoba nje ufane waphakamisa isandla nje, wakhetha uJesu, kwadlula konke okwakudala. Usesindisiwe manje, usemntwana kaNkulunkulu, uyabonakala ngempela ukuthi umntwana kaNkulunkulu, ngoba nakho ukufa okade kumphethe akusamphethe, ngoba phela okwakudala makudlulile fanele kudlule konke. Isono nje masidlula kufanele sithathe ubhosi waso, ukufa. Ubhosi owukufa kufanele nje makudlula ubhosi okufa athathe usekela wakhe oyisono, ngoba ukufa kungeni kumuntu ngaphandle kwesono. Isono esidala ukufa kumuntu, isono. Manje ngidideka lapho ukuthi makuthiwa okwakudala kudlulile, ukuthi kwasala kanjani khona ukufa. Uyabona ukuthi khona indaba yokuthi khona inhlansi yesono, ngoba uwelela ngaphesheya, ushiya izwe lakokona, uwelela ezweni lenkazimulo, uwelela ezweni lobungcwele, kodwa nakho ukufa uwela nakho. Akufanele phela ukuthi uwele nakho ukufa. Ukufa kukho ezulwini, ukufa kukho kuNkulunkulu, kukhona ukuphila. Mawusuhlangene naye nje, ukufa kuyathutha, kuyabaleka. Kodwa kuthutha kanjani ukufa kubaleke? Kuthutha ngokuthi uyicwile egazini likaJesu kuqala, uzihlambulule wena ngomlomo wakho, usho ukuthi uSathane ubengenzani. Amen-ke. Lithi-ke bazalwane, nabaningi kwabakholwayo beza bazivuma, bazibika izenzo zabo, kepha abaningi kubo ababenza imilingo babuthela ndawonye izincwadi zabo, bazishisa phambi kwabo. Bonke bahlanganisa amanani azo, bafumana ukuthi
ayezinhlamvu zesiliva ezizinkulungwane ezingama-50. Indaba bazalwane ayipheleli e-altar call. Uyangena e-altar call ukhetha uJesu kodwa indaba iseyinde. Hayi ukuthi uma ungena e-altar call wakhetha uJesu nje usungcwele. Cha, kusafanele ukuthi uhlambuluke. Kuthiwa labazalwane bahlambuluka uma beqeda ukukhetha uJesu, bahlambuluka labazalwane, baqede labazalwane baletha amaphepha ababenza ngawo imilingo, baletha lamaphepha. Kuthiwa lamaphepha lawa ashiswa. Nawe mzalwane uma uhlambuluka kufanele ukuthi uvume isono, uqede ukuvuma isono, uqede ulethe izinto zakho zemgunyathi. Ulethe izinto zakho zemgunyathi, ushise yonke into embi ekade unayo ngalezweni lokufa, ezweni lobumnyama. Ushise. Ukubeke manje akushiswa lezi zinto phela, ngabe lo mzimba omdala uhambe nanazo lezi zinto zokwebiwa. Ngoba kwakudala kudlulile, ngabe kudlule nanakho lokhu kwebiwa. Ukhiphelani pho kokwebiwa ngoba umzimba omdala usudlulile, usumbethe umzimba omusha manje wenkazimulo. Pho manje kushiselwani ngoba phela ngenkathi uphuma lo mzimba omdala kuwe, awuphume nalezi zinto zawo wawuzenza zokweba. Awuphume nalobusela babo izinto wazeba. Kodwa kubonakala nampa manje sebevuma izono zabo manje, naba sebeqoqa izinto manje bayashisa. Bayashisa. Kuthiwa bavuma bazibika izenzo zabo ezimbi, baqoqa namaphepha bashisa. Umzalwane-ke maye sindiswa wenze njalo, uyasindiswa aphakamise isandla akhethe uJesu, bamkhulekele abafundisi bembika kuNkulunkulu ukuthi nangu manje usekhethe uJesu, aqede lapho atshela ukuthi hlambuluka-ke manje, ahlambuluke manje, achazelwe nakhona ukuthi wenzani uma uhlambuluka, ukuthi manje usulwa nesitha uSathane. Uyamdalula manje, azi ukuthi zonke lezi zinto oyidalulayo usuzozenyanya. Ingakho kwenzeka nje mhlawumbe ukuthi amakholwa esekholwa abonakala ezifanela nje nezwe nje. Awusakwazi ukuhlukanisa ikholwa nomuntu ongakholwa. Yini? Azange bamdalula uSathane. Namhlanje awusakwazi nje ukuhlukanisa ikholwa nomuntu ongakholwa. Ngoba azange bazivumele izinto zasezweni lobumnyama bazenyanye. Mawuvuma isono umoya ongcwele ukupha amandla ukuthi into uyinyanye, into yasezweni nje uyinyanye, uzwe nje into yasezweni uyinyanye, uzwe nje intombi inyanye umjolo, uzwe nje insizwa inyanye umjolo, ubone nje umama enyanye omakhwapheni, ubone nje ubaba enyanye omakhwapheni. Wazivuma lezo zono lezo, wazivuma. Uthola ukuthi inkosi yami nayo inceku iyashumayela iphathisiwe, nayo inceku iyashumayela iphathisiwe, kodwa inceku ibulawa inyama, ibulawa ihlo lenyama. Iyalingwa la enkonzweni, ilinga ubuthaphuthaphu la enkonzweni. Kuba sasindiswe bani iyalingwa, kuba sasindiswe bani iyalingwa, ngenxa yokuthi ayizange ingcombuleli yampande yaseGibhithe, ayizange ingcombuleli yampande yasezweni, ayizange ingcombule. Ayizange ingcombule impande yomhlaba, ayizange ingcombule impande yezwe, ngokuvuma ukuthi mina benginje. Kuthiwa bazivuma. Mase uzivumile usuyobhabhadisa. Awubhabhadisi ungakavumi izono, ungakashisi nento zokwebiwa. Uyasebenza kuqala. Bangasho abanye besho neza ukuthi lithi, kodwa kubalekile bazalwane uthi uJesu mayenyuka emhlabeni uthi nginishiya nomoya oyingcwele, uthi uyokunifundisa konke. Uyafundisana bazalwane, uyafundisana kakhulu, uyafundisana. Bese bazalwane ngithanda ukusho ukuthi mina ngike ngayibona-ke le ndaba yokuvuma izono. Kuke kwashona omunye usisi la, usisi nje besemdala msho ube no-50 kodwa eyintombi enabantwana engashadanga, sithi usisi uElen.
Sisi Ellen wagula usisi Ellen. Wagula kakhulu. Usisi Ellen mhla ezoshona ekseni usisi Ellen uvuka akasakhulumi. Akasakhuluma usisi Ellen, akasakhuluma usisi Ellen. Hayi sibona impela ukuthi uyahamba namhlanje. Kulila akasakwazi nokuvuka embhedeni. Right. Maye eqeda lapho usisi Ellen ukuthi ngabo 3 ngilandwe la ekhaya mina kuthiwa yey gijima usisi Ellen uyakufuna. Ngithi mina useyakhuluma usisi Ellen, bathi uthe nje asigijime sizokulanda. Usho lokho nje qede futhi wayithulela. Ayi nami ngigijime ngifike khona angibheke kancane athi thatha isitulo uhlale la eduze kombhede ngasekhanda lami. Ngithatha isitulo ngihlale eduze kwakhe ngasekhanda. Akhulume uEleni, akhulume nabantu mina engingababoni. Athi ke nangu umama engavuma kuyizono usefikile. Nangu umama mina engavuma na izono usefikile. Hayi ngikhohlwe manje ukuthi uEleni uthini. Athi umoya ingcwele kimi angikhuleke. Ngihleli esitulweni, ngikhuleke nje ngihleli esitulweni. Ngithi ngivula amehlo sengithi amen. Sengibona ngiphethe ilaptop la kimi. Ilaptop kamoya. Sengibona sengibona ilaptop. uEleni ukhuluma nabantu kunabantu abayi2. Omunye izono uthi awuzivumanga wena izono. Omunye uthi ngazivuma nangu engazivuma kuye. Mina le laptop ingibonisa ukuthi angithi yebo. Ifani ibhalwe nje lapho ukuthi yebo. Athi uEleni nangu umama engazivuma izono kuye. Lona athi isono nesithile wena awusivumanga ezisho ngamagama ke angivunyelwe ukuzisho ngamagama izono. Esho ke ukuthi isono esithile awusivumanga. Athi uEleni ngasivuma kunomama lo. Lapha kwi-laptop ubhala ukuthi yebo. Mina kufanele nje ukuthi ngithi yebo. Kusho ukuthi ngithi yebo wasivuma. Yebo. Ukhuluma nalabantu angibezwa mina. Lona uthi awusivumanga lesono. uEleni uthi mina ngasivuma leso sono. Ngasivuma ngithi mama Matekwane ngasivuma. La ku-laptop ukuthi yebo. Mangibona lo yebo nami ngithi yebo. Intende nje uyebo nje intende ku-laptop wazi wagcwala i-laptop le ngithe nje yebo. Ayikho into engiyikhulumayo mina. Fanele angibuza ukuthi angithi mama ngasivuma. Mina ngithi yebo. Uthe suku Ellen bazalwane wagxuma embhedeni Nkosi yami, wagxuma embhedeni wagijima ikamero lonke. Wathi ngiyabonga Nkosi Jesu, wathi ngiyabonga Baba, wathi ngiyabonga, wathi ngangena, wathi sengingenile, wathi kuvela isandla sika Jesu wathinta ibhathini yesango, wathinta ibhathini yegate, wathinta ibhathini yesango lavuleka isango sengingenile. Uyezwa. Wathi uSathane ubemile la isangweni lasezulwini ephethe ibhuku ethi wena le mawusivuma isono usivuma isono ezulwini siyesulwa. uSathane akasuli nesodwa, uSathane ufuna njalo ukuyoma lapha mawufika eyoma lapha enze sure, ufuna ukwenza sure ukuthi usivume ngempela. Wagijima indlu yonke samangala. Uthe ebuya lapho wayezama ukugibela embhedeni wawa, waphela walala, wahamba. Wathi ngawela, wathi sengiwelile, wathi uSathane ubengivimba, uSathane ubengafuni, uSathane ubephethe ibhuku lakhe ethi izono mina ngizivumanga. Ingakho mama ngikulandile ukuthi uzongifakazela ukuthi ngempela ngizivumile lezono. Yehla ilaptop yasezulwini bazalwane. Yehla. Ngikhuluma ke baze engikwaziyo. Lapho umoya ingcwele wayengiqinisa ngempela ukuthi bonke abantu abasindiswayo ngibavumisa izono ngempela. Wayengiqinisa nje ngempela.
Sengikwenza lokhu futhi angisenangabaza ngoba ngakubona nangamehlo. Ngakuzwa nangendlebe zami ukuthi uSathane ubemile esangweni lezulu ephethe ibhuku lakhe emtshela izono zakhe ukuthi wena wenza ukuthi athi lona ngasivuma leso sono nangumama engasivuma kuye mina bese kuvelele ebutophini ukuthi ngithi yebo wasivuma. Khuluma ke bazalwane ngenkonzo yokuvuma izono. Okubalekile bazalwane singamaKristu, umoya oyingcwele ake simnikeni ithuba, uSathane simcime enhlizweni zethu, sinike umoya oyingcwele ithuba. Umoya oyingcwele enze the way ethanda ngakhona, ngoba thina singabangcwele simkhulule umoya oyingcwele. Ngoba nami angasho ukuthi angivumi izono kodwa kuwe uthola ukuthi akasho. Ake simyekeni nje enze into ayithandayo. Ake siphike nje thina amaKristu ukuthi ezulwini siyaya na. Singathi abangavumanga izono mabekholwa abakholwa, ngoba indlela umoya oyingcwele asebenze ngayo kubo. Singathi futhi abavumile izono bazisho izici zikaSathane sithi futhi abakholwa. Thina nje ake sijatshulise ukuthi nje thina siyaya yini ezulwini. Ake sijatshuliswe yilokho nje ukuthi siyaya na. Siyamthokozisa yini? Ake sibheke nje into eyodwa ukuthi siyamthokozisa ukuthi ubani uyavuma ukuthi ubani akavumi. Ake siuyeke nje lokho kodwa ke umuntu nomuntu akabheke ukuthi nje ngiyamthokozisa ngiyaya na. Akabheke lokho nje umuntu, ngoba futhi kuyenzeka umuntu ashone. Baningi ke thina baningi beshona uthola ukuthi uyomkhulekela usathi wena usathi akavuma izono akasakwazi nokukhuluma. Usufane nje wena ushuthi uyamthanda uJesu umbone eqwayiza amehlo esevuma ngamehlo, umbone esevuma ngamehlo. Uyamthanda uSathane umbone nikini ikhanda kancane, ubone nikini ikhanda kancane. Lo muntu loyo ufana neselelesi, ufana neselelesi lo muntu loyo, ufana neselelesi lo muntu loyo. Esathi basithi uzube nami wathi uJesu ngizoba nawe. Noma ngabe usuvuma ngomndondo wokugcina uthi Jesu ngithethelele, uthi ngiyakuthanda Jesu ngithethelele konke engangikwenziso uSathane, uJesu uyakufaka. uJesu unobubele. Umoya oyingcwele wenza into ayithandayo ngesikhathi asithandayo. Ngeke sithi lo ngoba ufe engavumanga izono bese simhlulela sithi akangenanga, ngoba asazi enhlizweni yakhe ukuthi kade ethini noNkulunkulu wakhe, ngoba wonke umuntu ngokaNkulunkulu. Siqinisa nje siqinisela indlela bakwethu ukuthi indlela yethu silungise thina esisahlangene inyama nomphefumulo esisaphila. Siqinisela lokho nje ukuthi vuma izono zakho. Wena inyama yakhe esahlangene nomphefumulo osaphiwe ithutshana sebenza, ngoba mhlambe laba nje bahamba nje Nkosi yami bebengazi nakwazi ukuthi izono ziyavunwa kodwa uNkulunkulu akabalahlanga. Mhlambe wena usuyolahleka ke mangabe ungavumanga, kodwa mhlambe futhi ngeke ulahleke uma uyokhumbula ngomndondo wokugcina ukuthi hawu egroupini kwakushunyayelwa kuthiwa kuvunywa izono ake ngizivume. Noma mhlawumbe ungasakhulumi umlomo indebe zingasakhulumi kodwa inhliziyo yona iyobe ikhuluma, ngoba inhliziyo nomoya ayithuli, kusuke kuthula inyama. Ususho phakathi enhlizweni uthi Jesu ngithethelele, uthi Jesu ngithethelele. Mangabe manje sengiyahamba ngiza kuwe Baba, ngivulela amasango Nkosi, ngisoni ngonile Jehova. Avulele uNkulunkulu. uNkulunkulu angithi kuthi unomusa, unobubele. Manje bazalwane okubalekile kukho konke lokhu ukuthi sibheke into eyi-1 nje ukuthi siyaya na. Asho njalo umhlabeleli athi nithi niyoya na. Sibheke into eyi-1 bazalwane, sijatshuliswe nje na ukuthi ongazivumanga mhla isindiswa izono zakhe kodwa uyakholwa, uyamthanda uJesu.
Kunabafundisi la abashumayela ivangeli abajulukayo, abahluphekayo, ingane zabo ziyashoda ngoba babazi ukuhlala nobaba, bahambe intabeni beshumayela ivangeli. Usho ukuthi ngoba bayivumanga izono laba abafundisi bayesihogweni? Usho kanjalo? Ngoba kukhona nabangazivumanga bangaya esihogweni, nabazivumile bangaya esihogweni. uNkulunkulu ubheke into kakhulu eyibheke kumuntu ubungcwele nokumthokozisa. Into uNkulunkulu ayibheke kakhulu. Kodwa inkonzo yenhlambuluko bazalwane, inyama yakho mayisahlangene nomphefumulo usaphila, hayi iligugu. Iyimpilo yakho. Inkonzo okwazi ukuthi uma uyenzile ingcombula ukufa ngisho empilweni yakho. Inkonzo yenhlambuluko kwabazalwane yayikhona kwasekuqaleni. eGospel yayikhona ngisho baba uChiliza yababe yenza inkonzo yenhlambuluko, obaba ngiyamkhohlwa lo baba waseGospel babe yenza inhlambuluko. Ubaba uBhengu kuphela owayengayenza inhlambuluko, kodwa ubaba uBhengu wayeyenza inhlambuluko mawuyobhabhadisa. Wayeyenza inhlambuluko mawuyobhabhadisa, kodwa wayengathi mawukholwa manje uvuma izono. Kwagcina mhla uyobhabhadisa wawungaqhubeki futhi uvuma izono impilo yakho yonke, wawungaqhubeki, wawugcina nje mhla uyobhabhadisa. Kodwa e-Assemblies of God kwakunomthetho wokuthi isono, kwakushaywa nje isono. Wawunovalo nawe phakathi enhlizweni yakho ukuthi cha, isono ngeke ngisenze. Aze asho ubaba umfundisi uBhengu uNicholas athi, fana noJoshua, dlinza ngale ncwadi ubusuku nemini ukuze kungafunyaniseki ububi kuwe. Efundisa lokho nje. Obaba ungithi bona wawungangena eGospel ungazivumanga izono. Noma ngabe usumzalwane wawungangeni ungavumanga ukuthi uye washo nje, ngisho nje inhliziyo yakho yacabangani. Kuvunya imicabango. Abazalwane manje akusekho sono umzalwane asenzayo, kodwa sekuvunya imidlinzo, imicabango, inhliziyo imbi, ingumkhohlisi, ingumbulali. Asho njalo uJeremiya. Athi ubani ongayazi. Sekuvunywa lokho nje manje. Siyovuma soze siyethuneni. Njengami nje nami ngiyavuma. Ngiyayihlanza, ngiyayihlambulula. Ngeke ngiphathele ilizwi ngingazange ngihlambulule. Ngeke. Yabona into enjalo. Manje ke kunjalo bazalwane, asibeni munye ngane zenkosi. uNkulunkulu akabone ehlanganise amabandla ngamabandla kule group, abone ukuthobelana. Ongakwazi ungathi ngeke ngisihlole ngomoya, ngoba kukhona okunye kuyongena kanti akukhona okaNkulunkulu ngempela kuzosidiliza. Ake sihlole. Mina ngiyamthanda uNkulunkulu bazali. Yabona mina manginenkinga ngingayiboni kahle into, ngifanele ngiye esiguqweni sami ngiyobuza uMoya Ngcwele ukuthi Moya Ngcwele uthini lo mzalwane mayithi, u-right na lento noma i-wrong. uMoya Ngcwele nje mayithe no, mayithe yes, ngiyazi, akakhulumi kakhulu. Sijwayele bazalwane ukuzwa iphimbo likaMoya Ngcwele. Sijwayele bazalwane ukumbuza izinto eziningi, silalele yena. Siyabonga ke bathandekayo, imgcineke inkosi. Amen.